Igama ke usabela umfukandaba this is Durban Network senkabeni yetheku ke la sikhona namhlanje ema-ofisini amakhulu eThala. Njengamanje ke labantu abala emva kwami abantu abebebhenka neThala abakhala ngokuthi kuneyinkinga there and there ekutheni ba-access ama-funds abo akade bebhenka kona neThala. Kodwa akukho okuningi engizokukhuluma bazozikhulumela. Sibekwa yini namhlanje la? Sanibonani, igama lami ngutholanga mina ngwaKwangwane. Sibekwe ukuthi la sinenkinga ukuthi njengoba selokhu safaka imali zethu eThala abasi-update ngalutho, imali zethu asiyitholi noma sesifikile khona usiza sikutholi. Ukunalokho basitshela ukuthi ke kusalungiswa kodwa selokhu kwaqala January kulonyaka still kusathiwa salungiswa namhlanje kuthiwa kusalungiswa. Lokho sekusiphathe kabi kusihlukumezile kakhulu. Even omama emakhaya abanye bayashonelwa abathola usizo, abanye bavalekelwe uma singcwabisane la ngaphakathi abatholi usizo, abantu abasakwazi ukubangcwaba. Nathi ingane zethu akwazanga ukuthi ziye esikoleni kulonyaka ngenxa yokuthi ububeka imali uthi ingane meqeda esikoleni zoyifundisa kulonyaka ayikwazanga ingane ukuthi iye esikoleni. Lokho siphatheke kabi kakhulu. Uhulumeni seceleke ngenelele asicabangele nathi ukuthi senze njani njengabazali. Kubhlungu lento akasenza yona. Mhlawumbe inkinga eyifuzele eseyenzeka ziqale nini la eThala? Siqale ngoJanuary kulonyaka esikuwona kubenzima kakhulu ngoba ingane bezizo yezikoleni ngale mali. Ugogo nje uze washona eshiya le mali eseThala ngenxa yokuba nengcindezi enkulu buhlungu bongayitholi imali yakhe ekubeni eyibeke eThala. Umfowethu nje usesibhedlela kuyimanje uyagula ngendima yokuthi enene imali yakhe iqwaqela eThala. Kubhlungu kakhulu nje esibhekeni nango, kubhlungu kakhulu akukhulumeki. Mhlawumbe mangabe nibabuza kwi-1-on-1 njengoba niphuma nje kubona phakathi bathini? Abanayo impendulo, bathi abanayo impendulo ephathekayo abangasinika yona. Kusho ukuthi nje sisebumnyameni kuyimanje. Asazi ukuthi fanele sishone ngakephi. Siyacela nje bakwethu ukuthi enene kube khona ongenelelayo ukuze sikwazi ukuthi sithole lezi imali. Ake sikhulume ngalabantu ekade nise meeting nabo. Bayini bona abaphathi bakuphi nendawo? Ukhona okhulumile uthe yena uwumphathi wala eThala ngathi uyimanager noma uyini akade intombazane nomunye ubhuti bese kuba umkhize, ubaba umkhize. Angimazi ke nayo ukuthi uyini noma uwumphathi noma uyini nayo la ekhaya. Kodwa bathi abanayo impendulo futhi akuvumelekile ukuthi bekhulume ngeThala okwamanje. Bathi nje futhi lokwaqala January akuvumelekile ukuthi bekhulume, asingashuthi, asingenzi lutho, asingarecord nix ngoba akuvumelekile ukuthi ke sibonakala sikhuluma nabo. Bona njengeThala njengoba abasebenzi baseThala abayimanagers seThala akuvumelekile ukuthi bebonakale bexhumana nama client. Lokho kusiphatha kabi kakhulu ukuthi imali safaka eThala asiyifakanga kwenye indawo kodwa bona bathi akuvumelekile ukuthi baxhumane nama client. Kuyenzeka yini ukuthi umuntu kungqwambe imali yenu kuyena bese kuyena futhi onikeza ama-orders ukuthi ningenzini ekubeni ni frustrated nifuna imali zenu? Ikona lokho kusixakayo ukuthi enene kwenziwa yini ukuthi bathi enene ngeke baze bakwazi akuvumelekile ukuthi baxhumane nathi. Kusiphatha kabi nje lokho, asazi ukuthi kwenziwa yini. Bathi imali nizozithola kanjani but mabethi akuvumelekile ngixhumane nathi? Bathi indaba yethu isakhulunywa hayi laba abaphezulu. Bona nje abakwazi ukuthi abazi lutho ngempela bayakutshontsha ukukhuluma nathi. Basibeka kanjalo ngesitory sabo. Nifisa kwenzakaleni makuyaphambili njengamanje kuyacaca ukuthi kulesimo enime kusona imali zenu zingqwambile? Sifuna imali zethu. Sifuna usuku ukuthi imali zethu siyithola nini. Buka ngihamba kabuhlungu kanjani, ngigugile ngiyagula kodwa imali yami ivalelekela, angifa indlala ngisakwazi ukuyisebenzisa. Uhulumeni akangenenele noma basinike usuku ukuthi silanda nini ephi imali zethu. Sifuna imali zethu. Nganza kwethu kunzima, abantu bakhala ngeemali zabo ezingqwambe eThala. Okubhlungu kunayo konke ukuthi bebela bezolungisa, ayikho into ekhulunywayo esolid, into ekuwukuthi iza nesolution eaddressa inkinga zokuthi imali yabo bazoyithola kanjani. Abantu ade behleli nabo kwi-boardroom bezama ukulungisa nabo, they even gave them orders ukuthi akumele bashuthe, akumele bakhulume in. Abantu njengamanje basebumnyameni, they don't even understand ukuthi basazoyithola yini imali yabo ngoba akunamhlahlandlela. Bayacela ukuthi kunoma uba ongaba nosizo, it can be ama-government institutions ahlukahlukene angabasiza abasize ngoba njengamanje basebumnyameni, iy'ngane azifundi,
ogogo bayagula abanye bayafa i-stress ngenxa yokuthi iy'mali zabo zivaleleke kuphi khona eThala.